back to my roots. Sikhuluma ngodaba ke lokuthi ke sikhona yini isidingo sokuhlala emzini kowesifazane uma eseshonele umnyeni wakhe, taken from a story that we received last week from anonymous wethu ongahlalisekile kahle neze ever since umkhwenyana wakhe wamshiya emhlabeni, and the family seems to be giving her a very difficult time. So sibuzile ukuthi ngabe wena ikhona yini imibuzo noma umbono noma ama-comments nje ofisa ukwabeka nakho. Sanibona baba Ngobese noma Ngobese lapha e-studio, ngikhuluma noLini. Baba Ngobese, ngiyakuzwa mina. Lapha ngicela ukubuza khona ukuthi kwenziwa yini baba Ngobese unkosikazi nendoda beshadile ebese kuba unkosikazi ozila unyaka wonke, indoda ibisizila u6 months. Lokho nje baba Ngobese kubhlungu ukuthina abantu besifazane sikubone lokho abantu besilisa bekwenza, engazathi manje kwakuwuthando olungaphelele oluncane kodwa thina sibe sizila unyaka wonke. Kwenziwa yini baba Ngobese? Mhlambe ungangichazela lento ukuthi yadalwa yini ngempela? Ngiyabonga. Awuchaza baba Ngobese. Asiye ekuthenaneni umuntu wesifazane wakwazi ukuthi umuntu uma ingena entweni oba nesiqiniseko. Kahle kahle masikhuluma ngomuzi, sikhuluma ngokuthi ukuze ube khona umuzi kuba khona kamama. Uma uzothola unkosikazi ongesiyo unkosikazi, umuzi uyafa, ngoba indoda yazi ukuthi kuphela uma kukhona something umfazi besethi akwenza ukuthi ukuze kube ukuthi umfazi uzila isikhathi eside kunendoda, ingoba kuyaziwa ubuweak bendoda. Indoda ngoba ukuzila kusuke kusho ukuthi akufanele ungene entweni ozokwazi ukuyenza engagcini iphazamisa uzilo noma yenze sengathi ubuzila akukho, ngoba ukuzila kungafa ngo8 months uma ungona kube khona into ezoyenza ungafanele uyenze ngokuthi ubuzila. Kwase kuba ukuthi umuntu wesilisa kufanele ukuthi kube isikhathi ngani, ngoba umuntu wesilisa akakwazi ukuyigcina kahle kahle ukuthembeka ukho kakhulu umuntu wesilisa. So abantu besisa bayathetheleleka bona ungaziphathi kahle kwabo, kuthiwa hayi ngoba siyakwazi usivela uyiphethe kahle azama ukwenza ukuthi kube lula kwena. Ikhona le nto sise efikithi nasekhaya nje makushoniwe kube ukuthi kuthiwa ingane azile for 3 months then izokhipha insila. So kubalekela ukona awuthethelelwa kahle kahle engafuneki iphutha, kodwa kufanele kwazi ukuthi like abe kudlula umuntu kahle kahle isiqiniseko sokusho, ngoba ngeke nini iphile ekhaya manizothi sifuna ukufostela ngenkani kube kubonala khona umuntu ozokona ngesikhathi usonile kulimala yonke lento yozilo ebekufanele ukuthi ngabe igciniwe la ekhaya. So ba prevent ingozi kahle, basuke kuvinja ukuthi ingabiki ingozi ezokwenza ugcine sekunomkhokha ogcina ungasakwazi ukugcineka la. Alright, sasize nabanye. Sawubona sisijesimba nobaba Ngobese. Mina ngithi isidingo sokuhlala emzini masekushona umyeni sikhona uma kuwukuthi uyafuna ukuhlala nokuthi uyazi ukuthi ngihlukaniswa ukufa. Kodwa ngiyayithatha le baba Ngobese ethi indoda ayakhele umngayo umuzi ukuze akhululeke. Kwesinye isikhathi ungaze uhambe wenziwa yibonani basemzini bazolana bekutshela ukuthi enzani wenzeni. Iyona lento yenza ukuthi umunye umuntu athuke sethu phansi ukuhlala emzini. Bona ukuhlala kufanele kuhlala. Yeah, I think enye into mina engiphatha kabi baba Ngobese ukuthi emzini ngiyabona ngazuthi banakho nje ukuhlukumeza umuntu wesifazane makuwukuthi umnyeni wakhe akasekho, ikakhulukazi makuthiwa khona izinto zamafa. Kube ukuthi bafuna nabo ukuthi babe nesandla kuleli ifa leli ababona ukuthi lakhiwe ubhuti wabo noma undodana wabo noma cousin wabo. Ngicabanga ukuthi kusuke sekuhlukunyezele lapha kwalokho, ngoba ngeke uvele uhlukumeza umuntu nje ungenanhloso. Kufanele ukuthi indoda yakho iqinisekise isaphila ukuthi njengoba ikhipha la ekushada bese kwakhela umuzi nezinto izenza, kufanele iqinisekise bekhona abafukusha ukuthi hayibo njoba ngisebenza asisebenzeni nani kube nikuthola ngisaphila okwenu, ngoba uma kuukuthi la ekhaya mina sengifile senifuna ukushaya u5 entweni zonke, ngoba njengoba ngisebenzela unkosikazi wami kahle kahle asikho isidingo sokuthi umuntu wonke angasebenza alindele ukuthi uzongasebenza alindele ukuthi makufa omunye kufanele azodla amafa. Umuntu wonke kufanele usebenza, indoda iyasebenza. Osisi laba abanebhadi lokungagani yibo labanenkinga bafike bese bezothi into zikabhuti, into kabhuti bekusetshenzwa la ekhaya, lo makoti besebenza naye usuke kubo
bethandana nalomuntu lento ufuna ukuthi iqondise from enhlizweni yomuntu ngoba enye into esuke yenza ukuthi into ngathi azilungi ilezi zinto zokuthi noma ubhuti ekhona lo muntu usuke ufuna ukukhombisa ukuthi ube nawo umona ukuthi ngabe ubhuti ubenzela izinto bona kuba ukho wena la sekusobe ufuna ukutshengisa khona straight ukuthi bebevele benawo umona okungathandisisi kuyenzeka ukuthi ugane umakoti bese efuna ukukusebenzisa uzubona umndeni ukuthi lo muntu yonke into ayifunakho la kubhuti ukuthi iyolungisa umuzi wakubo yabona igcina ke lento ilenza uqhayeka nomndeni bese ngoba singakukhuluma ngeside eli1 but bakhona nomakoti abafika straight emzini umuntu azogana bese efuna ukuthi yonke into yokwenziwa kubo ugane la ekhaya akafuna ukuvusa oba umuntu umezogana usuke evusa umuzi then usethi nasekhaya bekufanele ngabe siyovusa indonga kwasho ku right lokho banivumelana uma ukuthi yonke into ekhaya iphelile noma indoda yakhe siyakhile kodwa hayi ukuthi ukwenze kuze kube kubona abantu ukuthi wena ngazi ukuthi wawuze ngento ethile la. Yeah. Alright, Dr. Ngobese siyabuya namanye ama voice notes ngiyabona impela maningana sizozama ukuthi siwadlale. Siyabuya. A funeral is meant to say goodbye to your loved one and